Africa my continent, Africa my home. Africa my home. Africa the land of our ancestors. Impela nje. Africa the land of my birth. Say Africa kwi South Africa. Yeah. SikwaZulu, siseThekwini Metro. More road lo. Uba lo, William Road lo. William Sydney Road. Oh, Sydney Road. Best to go. Best to go. Oh, best to go. Best to go. Mfowethu, ungibizeleni kuthiwani? Ukhona imhlomulo ofanele uyithole baba Msweli. Yes. Umsebenzi wakho awandile la eSouth Africa kuphela. Sesiyabona ukapakela ngisho nangaphandle kwamazwe aseAfrika. Yes. Ubuntu obenzayo buyamangalisa. Ngakho ke ukhona nje sokutshengisa khona oyofika ukuthi la uyakhona uthi nakho lalani la. Kulala kubalekile. Mbili nje nizokhetha ngama masingle noma madabuli kodwa bazolala bayolala kuona. Kungathi kubanda kanje abantu balale phansi. Mfowethu kusasa usuku olukhulu umgqibelo. Yeah. Kade siqalile le project. Kunezingane ezazalelwa la inkosi Albert. Yeah. Ezase Eastern Cape. Yeah. Bebehlala eMayville. Yeah. Ma kutholakala betetwa la uma wabo kanti bahlangene ngesibindi. Kwaba umsebenzi onzima. Kwase kufika udokotela ozothi, "Hey, Msweli, le operation iphumelele." Kodwa isethile ka4 yezingane ezihlangene sezinjani. Lana awaphilanga lamasethe. Sike sathi siyabheka ukuthi yini edala ukuthi lezi zingane mase zihlukaniswe kahle kanje zingaphili. Zingakwazi ukuphila. Kwase kutholakala ukuthi engathi condition yasekhaya isuke ingekho kahle. Yo. Base beyacela ukuthi ke sisuke la eThekwini. Siye kuthiwa asime ngapha. Bathi sisuke la eThekwini samse Eastern Cape sebhizana. Siyobheka nje isimo sasekhaya. Mase siyafika nakhona ngempela lebala kwabonakala ukuthi hayi asikho kahle. Safuna indawo ke Eastern Cape yokubakhela indlu. Asangayithola eEastern Cape. Bathi asikhokhe 16,000 rand from leli bucket. Sathi ngeke. Kanti sothi masibuya inkosi uLthuli yayikade ibuka la. Sase siyakhuluma naye yathi ayiwoza ngizobhekela indawo. Yajuba induna uLthuli lapha emagabheni uthi ayibheke indawo. Saqala kanjalo ngomhla ka1 May. Sakha indlu ngoba siqeda nje manje sihandover kusasa. Lokhu nje uzosipha khona umbhede weingane ezazalwa zihlangene ngesibindi noma wazo ukuthi nje belale endaweni enemfudumalo izingane ziphile. Iqhaza ke nilibambile nina nibambanga nje iqhaza ukuthi hey manje Msweli no life and death la ingenelele khona life and death empini. So ubuntu umphako ongabuli. Into engithanda ngobuntu akunalo iqhubu kunjalo. Ubuntu akunamngcele, ubuntu akunambala, ubuntu akunalangweji. Ubuntu nje. Makufanele size umuntu asisize kunjalo. Siyabonga mfowethu. Siyabonga nongalo. Sicela ukuthi sisibone lesipho. Sicela ukuthi sibone ngoba amadabula amabili ngiyathemba azowenza umehluko kakhulu empilweni yalezi zingane. Kakhulu. Hey nomsebenzi owakho nongalo uyamangalisa. Yes. Uyamangalisa nongalo. Siyabonga kakhulu mafowethu. My continent, Africa my home. We are reviving the spirit of Ubuntu. Nakia. Nakho abacela ukunipha khona nongalo. Impede emibili lamadabula lawa esithembayo ukuthi lezi ngane kuyowenza umehluko omkhulu. Ngoba siyazi nongalo umsebenzi onzima lo othinta abantu abanye bayawugxeka nongalo. Yes. Benza ongazi ukuthi wenzela ikhaya lakho noma wenzela ukubukwa. Kodwa mawusubuke ejuleni ukuthi hawu ubaba oshiya ikhaya lakho oshiya inkosikazi wakho oshiya izingane zakhe ngenxa yabantu abahluphekayo. Sonke sizalwe emndenini engelutho kodwa akuvamisile lokho okwenzakala nongalo. Ngakho ke sithi nje ngale mbhede emibili bayokwazi ukuncika kuyona. Africa my continent, Africa my home. Nizwele best to go ekhoneni likaMo Road no Sydney Road. Basibizile cha kaze size ngisho uzowacela. Basibizile bathi bazosinikeza nembhede ewu2 ukuze ke kuthi kusasa makuvulwa indlu kube khona okukhona. Ngoba ngicabanga ukuthi okwamanje kuseyona lembhede kuphela okunye asikwazanga ngoba sixakeke kakhulu. Kodwa maye khona omunye ozokwazi ukuthi mhlamba amakhethini, mhlambe istove, mhlambe ikhabethe,
mhlamba ama built in mhlambe noma yini nokwakuthiwa ngisho ngabe i-kitchen scheme. If you got anything that you can offer, you can give to that family, you know my number. I'm a phone call away. Just give me a call. I'll go there and pick up the stuff. Siyonika laba bantu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you, Ubaba Ayanda. Actually, as us, we got no words to say. Yes. Actually, it's only politicians abenzi defana le. But yo. Actually, you go deeper than anything that abantu abangayicabanga. Yes. So sithi Baba Msweli isandla kuyekuthiwa ngesizulu ungakhokholi. Yes. Ungakhokholi. Fowethu. So bazolala labantwana. Siyabonga Kakhulu. Thank you so much. Yisho phela ukuthi ubani? Umasinga lo. Yes. uDavid. Yes. La eBeds to Go nje. Ubaba ojabulile, ubaba onikeza imbhede yokulala. Yes. Ngakho ke namhlanje sithi sinenkosi yethu la ubaba Msweli. Free of charge. We won't pay anything. Kunjani? Just it's come down from the deepest of the heart. Kunjani? From the management to abasebenzi. To the recipient. Siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga. Kakhulu. Yeah. Thank you. Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Sise Africa kwi South Africa kwaZulu eThekwini. Beds to go. Ubuntu to go. Beds to go. Konakamo Road, Sydney Road, asupporteni, sebe supportile nathi. I thank you.